wafikisa wezulu hayiwe sengibona khushu zosemnyango wakhushu yabo nje mina Jobe kufana naleyo kuthiwa kuyacomplain kuthiwa bekufuna ukwini Paris. Mina Jobe ngimsulwa ngenhliziyo yami yonke anginandaba nokuthi ukhuzani mhlawumbe udizile noma wenzini kodwa enguthandayo ngambone ekhankasela ukuthi avotelwe. Ngambona wazi wafika eGoli ngangimbona emafonini wazi wafika ngaseGoli ngimile embuzweni wami ukuthi ukuthi kuyadiza awudizi ngani wena anginawo uthi nemali uthi kuthengwa amavoti awathengi ngani anginawo nemali. Tshela mina Jobe utshele mina makunabacula abanye abathi bekufanele kube yiParis babe ngayivoteli ngani kushuthi bona bahlula umuntu oyedwa bonke labaculi ngiyaliyanisa ojiva oshwi abanye othina abanye babehlula ukuvotela Paris bahluleke ukuyivotela badliwe umuntu oyedwa. Hayi abantu abamusuba nomona baye kumona. Mina ngimfeve Khuzani mina ngiyimfeze emnyama nje abayeke kodwa umona mewinile umuntu winile uthi kanjani yenza nawe wini.